Uthumana ufuna ukumdubula iplayo njani? Lalela mngani, mina nginesabi mina ngizolikhuluma iqiniso. Nangisho ukuthi ngijika ngisalwe nani mina. Ngizolikhuluma iqiniso. Kunomfana olana ogqoke ijezi eli-black, akazi ukuthi black and white noma black and navy blue. Nangisho ukuthi akayenze lento siyibone. A few moments later. Ngicela ukuthi adilize ngiyenza konke okusemandleni kwami njengamanje. Ngiyaxolisa kakhulu ngakho konke. Ngiyayisola futhi I would do anything. Ngawuthatha nokuthatha umphefumulo wami ukuze ubone indlela engixolisa ngayo. Ngayenza le nto, ngawuthatha umphefumulo wami, ngiyakufela manje. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyazisola kakhulu futhi yazi ngingenza noma yini. Yabona nje ngizobeka sure futhi ukuthi lento iyalunga. Ngizobeka sure ukuthi namhlanje silala yonke into ilungile. I swear kuleko ngizoyilungisa yonke lento le. Ngizoyilungisa yonke. Ngizoyilungisa khona namhlanje. Umntanami, Nkosi. Hi bo Pamela. Molweni guys, namkelekile nonke kwezichisa Bay Entertainment. Amantombazana anje guys athathwaphi. Furthermore, Ungizwe, umbuzo endinawo is that how did Ungizwe allow for this girl to get on stage? Ikona na into that perhaps Ungizwe wanted from this girl. Ikona into ebebenza nale ntombazana, because I truly don't understand how Ungizwe allowed for this girl to get on stage, because Unkululeko khona ke i-video apho nizonifakela yona towards the end of this video apho achaza khona into ba yonke into unfolde njani. So he does explain that kukhona ixesha apho they were inside of Ngizwe's car. So I'm thinking to myself, really, at what point did Pamela manage into ba makamenze Ungizwe to believe that manyani indoda yakhe ekungunkululeko yinkabi and basically wants to shoot utata ke Ungizwe. So of course guys, nina ke eningekho ku TikTok and Facebook, I'm sure inoba nishiye ke ngemva ke, because it's alleged that seyiboshiwe ke uPamela Masango. Nani niyazivela kwi voice note. Unfortunately, as safani ezinto, when she was making the allegation, she was very strong and very, confident and very boastful ethetha nge-boyfriend yakhe kunkululeko that ufuna ukubulala Ungizwe. But when it was time for her to come and account and prove beyond a reasonable doubt that in fact indeed Unkululeko uyinkabi, she was unable to do so. As a result, that is why ke ngokusekhala, and it's the only time apho akhumbula khona into ba kanene, I have a child. Njengoba bendidakiwe phayana ndinayo yonke i-strength, ndinayo yonke i-confidence, ebezilibele into ba unomntana. So she decided into ba I'm gonna go up the stage and lie about someone else's son. We understand bebe phayana ke emadadeni college stadium ngomgqibelo ebusuku, and yeah, they were attending umcimbi ke kaMaskandi. uPamela has been also making videos on her Facebook account. Bonile guys, uye ke wazama ukuxolisa kunkululeko, but i-audio yakhe ayivakali. It does seem as though she really is down and she's really remorseful about lento ke ayenzileyo. We don't know whether she's remorseful because uyabanjwa okanye she's remorseful ndoba uye wasela then ke wahambe wayokwenza i-allegations ezikanjena nge-boyfriend yakhe of 1 year. So let me just take a few comments of abantu. What do they think about this entire situation? Kukhona ke oyi-one othe yini laba enisifuna izimali ekuseni nithi sinireyphile, sengathi ungabhadla ejele siswami, wenze i-content ngempilo yomuntu. Do you have any idea ukuthi allegation serious kanjani lena? What if abantu bamshaye washona umfana wabantu umsukela west uze uya nase stage? And guys, nani niyazivela from the video, abantu bayamkhuza, but she carried on, even went as far as saying anginesabi. So another person here is saying uyaphapha kodwa mina angifuni nje uqamba amanga, ngathi futhi nasekhanda azithi mzala la kuwena. Yekelani utshwala because buyanehlule, you are selfish
and you're also attention seeking. You don't care whose life you put in danger as long as you get a revenge yakho. Uthi content kanjani, because kule video ke ayifakile ku Facebook, who she was explaining to people that it was just for content. Also, if it was just for content, I feel like Nongizwe should be coming forward phela azochaza ukuthi this is something they planned bebo babili and wanted to be controversial so that they can create content out of this entire situation. And the last one, guys, engizomthatha uthe hamba uyochazela magistrate lokho ngoba izinsolo ozenzile zibeka impilo yomuntu yomunye umntwana, sorry guys, yomunye umntwana engcupheni. Nizoyeka ukuhambe nenza ama-content abolile nokuthuka le crowd kangaka. Was it still content? Because i-crowd bingena kephi, guys, honestly speaking. But anyways, guys, nankunkuleko ezozikhulumela. Do let me know your thoughts and zonibona shortly. Bye, guys. Okay, icala la usisi mina ngiyamazi. Usisi siyazwana. Uphamela Masango. Ngalo kumazi nini ngonyaka ondlule. Umazi Manje siyasana niyathandana noma umazi justice. Ngasho kanje siyathandana. Ngoba umuntu besikhuluma vele nokuthi ngize naye futhi lapho kulomcimbi kwangomgqibelo. Kanti ekhaya kubo ngeza naye emcimbini. Ekuqabaneni kwami naye bengime nentombazane ngasethendeni. Mangime nentombazane ngasethendeni ufike uzongibuza ukuthi ubani lo. Ngiyamchazela ukuthi okay umuntu esikhuluma naye sikhuluma ngeevent. Shuthi lo sisi loyo abona ukuthi ngathi imoya yaphakama. Aqale lapho angithuke bese athi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Athini kimi uPamela athi into engizoyenza mina ushuthi uqale ngamagama ukuthi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Emva lokho athi kunomuntu angazi gama ngalibiza yini. Artist ikona artist usho ngathi bekuyi ex yakhe. Ya noma ngalibiza ngama le artist kodwa nje. Ya kona artist ngathi ex yakhe, so ikona izohamba naye. So ela ngaba nojabula ngaphakathi uthi okay ayisho ukuthi -1 problem uzohamba no -1 problem. From lapho iqale lapho lo pushana angibambe shothi angiphushele ngasemaphoyiseni. Amaphoyisa ikho la mangithi evidweni amaphoyisa ilamlile lento uqale lapho amaphoyisa ilamula kwaba into engathi iyathula. Ngiyabe ngitshela ukuthi manje ngizombona umuntu onjani ukhuluma ngendaba leyo artist ukuthi okay uzohamba nayo ahambe nayo ekhaya. Manje usisi njoba simbonile nambe ngikhona eduzane ekhuphuka ekhuluma estage ube sekutshelile ukuthi uyothina stage. Ukugqibela ku stage mina ngimbonanga ngoba nisamile lapho kuza abafana acisha abawu6 ngingabazi ukuthi ubani ngithethe amabhalance endawo iprotocol mawume ngale emva nama artist iprotocol into abayenza bayibuza ukuthi ubani ufuna ngabachazela yonke into ukuthi nisebenza yaphi ngobani oyi1 wabo washutha nelicense yabo. So ba request one ngibuza usiphi isibhamu ngazibuza ukhuluma ngani ke manje. From lapho ba request ukusearch imoto engihamba ngayo bayi bawusearch ngoba ubona ama video ama spin aphumile lapha emuva oyi1 wabo abuze oyi1 wabo ubuye leyo crew athi uyamazi lo muntu ngamthetho uyamazi kuyila khona la madoda la asuka athi okay shoot ngala babe argument la isuka oyi1 basuka ile crew yale ihamba yoma shoot nabo ngisa manje sami kanjalo asale ngilwisa ngaleso sikhathi kube khona omunye umuntu angimazi ngithe ndoda uyabuka la abantu kanje awulamuli uyabuka ngenza awulamuli.